Kusemzala khamba ngiskipha ngiyakubona ufocusile ubhizi ngani. Mfana ngibhizi la ngisafuna ukushaya le ngoma leyo cause namhlanje ngistudio yabo. Izwa wena ndoda, yazi mina ngicabanga ukuthi indoda ngize kuwe lana sobona iplan yani ukuthi senza kanjani lelanga liyashisa uyabona. Kona kuyashisa vele bese ngabambana noma i-cold drink nyana. Izwa wena. Yazi mina ngishwa ilanga lapha endlini ndoda ngithi ngizobona ukuthi wena zithinda awuna plan nyana nje. Hayi makodwa bekufuna cold drink ndoda. Izwa wena ndoda, yazi mina ngicabanga ukuthi unyane ebandayo lapha sithi ukuthi nyana yabo. Kuyanginamali orwena unayo. Hayi anginazinto. Kusema khamba kanjani lapha? Izwa. Hayi ugreat. Yazi manje namhlanje ngiphathele staff esihlukile, le staff lesithathe kude kabi. Ukusanda phesheya lesi. Ukusanda phesheya. Yabona nje bonga sizomanje nawe uzobona nje ukuthi sit nice. Manje ukhohlwa ngisho inkinga manje. Bondlela abantu abakhekhelawo. Bekuyobana amakhekhe. Usitshela ngebhiya ndoda. Ngebhiya. Ata. Akintshela ngobhiya manje daba uma ngezwa la mongathi sitala uzozwa la ngitshela kanti inuka kamnandi inuka nice. Even abomodlela ukhohlwa neinkinga zakho baraje nje uvela ujabule nje. Yabona nje uvela ukhohlwe yonke into yabo ngezwe nje nawe njengamanje. Ngiyeza bafuna angithembi zomqalela. Yazi nokona kanjani yazi. Ndoda ngeke udlala ngathi amakhe sesedla wesi5 ndoda washayi. Hayi ngeke bawo. Kanti khambani la? Relax. Ungajahi. Phela umoya phansi ungajahi. Uzobona wena. Kuleka yabona ngifuna mase kushaya isikhathi kumele manje ngiyokwenza amanye ama-order manje ngivaya yabo. Nase kumele ngivaya manje relax nje. Lento ayishaya nje manje namanje khululeka. Hayi bathi dathi ngijikela duze ngizona ngisamanye ama-order shoda. Yizwa kuna stress no. Udembona lo mjita lo ukuthi yabayele. Udlala ngathi lo sitshela lamakhekhe wakhe ukuthi ayashasha. Yazi ukuthini? Athi ngiyolungisa imali yekhodi lapha endlini yabona. Yizwa. Singebevele ngibhala lawo. Hayi bumzana. Ungilumile lapho ngiyenzakalani nga. Ayibana lo muntu lo. Bumzana nje. Yebani. Kuyenzakalani doma kanje? Mzalazi ngithi ngiyangena la endlini angazi ukuthi sigcine kwenzakalani yazi. Bothi angena noma kanje. Ndoda. Hayi mzala athi khambani manje yini vele? Uhlekani manje mzala? Mzala anti uzothula ni mzala kanti khambani ngani? Yini vele inkinga yakho mzala? Ngathi kufona nomama la yazi athi ngiphathele. Hello mama. Ngiyaphila manjani? Next umsebenzi angisebenzi yazi ngisahleli. Hayi mama ngicela ukubuye ngifonele ngoba ngisasebhizi. Hayi mama ngicela ukudropha kancane ngoba ngisasebhizi nyana la. Ngizobuya kuwe mama. Mama. Ekusema jita. Nalala nje madoda kwasala. Nalala nje yini madoda. Makhekhe pa. Makhekhe yo ashaya yo. Yo hayi nemsedupa. Hawu. Manje phela madoda ngihlaya kabhala. Mina ngize ngimela lento ukuthi madoda ngizeke inlala mengikhuluma nani manje ngiyahleka manje ngicela ukuthini bathi. Mara wena mzala la. Usuyo wabe uthi baraphe byawo. Suke la uthi wena la ndibale cold drink mara naku saphunga manje. Mzala ila makhekhe. Yashaya ngisedupa. Uzwa mama spoil. Mzala yabona lento esho angiyifuni mzala uthini manje kimi? Kanjani manje mama spoil. Manje sokwatile ndoda mzala. Manje thina ngo. Ngeke nguncengi. Uzoncenga nyoko. Asiyo ndo ngobo yazi kanti sitshela asi. Ngeke nguncengi. Uzoncenga nyoko. Uzoncenga nyoko.